Isilwane, mkhulu, akukho lula. Khona isilwane ongathi uyasilahla siphume nomphefumulo. Ah, suka. Khona isilwane ongathi uyasilanda sithi, "Okay, uyangikhipha, Ha? uma ungilahla ngihamba nawe." Ha? Sifike sivale umsebenzi, akufani. Zakhona nabezi ngihlulayo, umuntu engimtshelayo ukuthi, "Ayabona la, cha, ngeke ngikhona," ngoba ziyabulala lezi zinto, ziyabulala. Yes, kumele uyilalele qala into ukuthi unginawo amandla qala ukuyinqoba lento. Uma unganawo amandla, ngoba ihamba nomuntu lento, ngoba ukhumbule isegazini. And then enye into ikhona ukuthi uma ngizoyilahla kumele ngithole igazi lakho. Mengithola igazi lakho kumele ngikucabe, angithi ngibula, ngoba ezinye zingena ngeyinhlanga, sinqamula manje i-connection. Angithi into ukuthi ulahle isilwane kumele unqamule i-connection. Ba. Yeah, so ukuthi manje noma sifika kuwe singasakutholi, ngoba uma ngisilahla lesilwane ngisifaka i-connection, kumele ngikuhlambulula, ngigeze idlozi, ngiphakamisa idlozi, lithole idlozi ukuthi aseliphakamile, kube yilo-ke idlozi elizokwazi ukukuvikela, bese uyaqiniswa, angeke sisabuye, ngoba uma uzosila